ngizele yona la eMzansi. Yabo eMzansi. Ani nje bangidelela abantu bala eMzansi. Bangidelela. Oh, bangidelela. Afethu lesho bengithembe kakhulu. Manje nabo basebesaba-ke sengizothemba abanike nabo. Angisazi nami ukuthi futhi phela basazoqhubekayo besingenile ngathi amabhodini indaba yokuthi bethathe isheya yabo. Soqhubekayo futhi sisabeke thina. Lento le engiyenzayo ngiyenzela ukuthi nabantu bala eMzansi abasangihloniphi kahle. Manje Thembo, sisabonga abantu babekubuka nje manje awuhlonishwe wena nje ufuna ukuhlonishwa naSebo yini into esenza ukuhlonishwa? Ya, fanele bengihloniphi mina phela ngisikhulu la endaweni. Ngoba thina sesingenele le ndaba uzoqhubeka nayo. Ngizoqhubeka nayo. Ayikhathi direct.